angazi amasendi ingakho eyisa kanje. Uthini? Yekwenzakalani? Manini bafethu. Mina iusizo engilicela kwabakavumani film ukuthi ngifuna bengisize ngengane yami. Ingane yami iyangihlupha. Ingitshontshela imali. Ngiphanta kanzima ngisebenza la ngenza amatoho iqhamukeni izontshontsha imali. Angikinye nanokungikinye. Hayi uyakushaya uyakulwisa. Ngiyakutshela wena ngisho nomese. Ukhuluma into yakho wakho. Hayi wena. Bamba la. Acima kancane camera wami. Hello, sanibona unjabulo lo uKing, uMr Green madoda. Ngingathemba ukuthi ni right ngaso sonke isikhathi niyazi nani ukuthi siyanithanda, siyayibonga futhi kakhulu nesupport yenu. Namhlanje ngiphethe abafowethu la uMr Skali ke lo ngiyaqambana ke mina iskali lesi madoda. Bese ngapha ngiphethe umfowethu ke niyayazi indoda emnyama kakhulu. Sivakashele uma namhlanje okuyena osibizile ukuthi kunodaba afuna ukusixoxela lona ngicela ukuthi nje usibingelele uzazise ungayinqeni icamera because vele uyazi ukuthi sifika nawo uchaza ukuthi usibizeleni nesizelela namhlanje. Sanibonani balaleli nababukeli emakhaya. Mina iusizo engilicela kwabakavumani film ukuthi ngifuna bengisize ngengane yami. Ingane yami iyangihlupha. Ingitshontshela imali. Ngiphanta kanzima ngisebenza la ngenza amatoho iqhamukeni izontshontsha imali. Ngifuna nje ke bengidilele nayo. Ngoba ngisazi kufanele ngenze njani. Uma umethi ingane imtshontshela imali mhlawumbe udla ama drugs lo mfana umuntu okuhluphayo noma into ayiqalayo le. Into nje ayiqalayo kungihlupha nje. Mhlambe ngingasho ngithi usedla wona ngingasho ngithi akawadla ngazi kodwa nje imali hayi sengiphelile emalini Nkosi yami. Hayi ngiphelile emalini. Uhlala naye kuphela ubaba akekho? Ngihlala naye kuphela nje soba u2 ubaba akekho. Ungakanani ma? Ula ko 19. Umuntu ko 19 mhlambe ngenzeka kube kodwa ngeke ngabe sithi stage ngabe sithi umuntu umesezoza tshontshe nje udodi loyo ma. Ukhona kodwa yena. Ukhona yena. Usafunda wenzani vele ngempilweni mesena 19 mhlawumbe usiqedile esikoleni noma uye athi uyaye esikoleni kimi ngingaziki ngoba nje vele sekuyingane singihlupha nje yabo nje sengifisa ngitshona nokuyibulala mina ngize ngisho ngithe kanti uNkulunkulu haya ngijezise ngale ngane. Ukuyibanga lesingaki ma esikoleni? Ubefunda ugrade 11. Hayi. Akunankinga maye. Ukhona khona la ekhaya yena? Ukhona khona la ekhaya. Into akuhlupha ngayo nje ukuntshontshelwa imali kuphela mhlamba ukutshontsha imali. Angikinye nanokungikinye. Hayi uyakushaya uyakulwisa? Ngiyakutshela wena ngisho nomese lengane le mina. Sengize ngifise ngisho ukuthi ngifake ngihleze nginocelemba ke manje. Ukuze mayithi yangilokhuza ngomese wayo ngifaka ucelemba mina manje. Khathele iyona. Uma usuke mhlambe wabika phela akekho umuntu onganabo abafuwabo nasekhaya mhlambe ungahlala nengane la kodwa mhlambe likhona ikhaya usuke wabika ukuthi abazokubhekela ingane vele ingane yomfana misiqala ikhulu iyayidinga ukuthi umuntu wesilisa ezosuka uyiqondisa mhlambe usuke wabika ekhaya. Bengaze ngicabangeke ukubika lokho kodwa esontweni ngake ngabika kubazalwane bathi bona angihambe ngoyi report epolice station leonto. Ngase police station bengingakayi ukuthi ngiyo report. Okusho ukuthi awunankinga ukuthi mhlawumbe ekhaya njengoba suze wabiza thina mhlambe bazophatheka kabi ukuthi awusalibika udaba ngoba thina ngeke sincenge mama ukuthi iyadelela nje ngeke sincenge mhlambe bazoze bathi ekhaya hey uzubiza abantu bezoqondisa ingane la mhlambe besingayiqondisa kangcono awunankinga nokuthi thina. Anginankinga mina namakhamera isingihluphe kakhulu lengane. Ingihluphile nje la anginankinga nje namakhamera mina. Ngisho ningayiqondisa nenzeni ngisena ndaba anginankinga nje singihluphile hawu. Okay lana ke thina sineyinhlelo kunabantu esisebenzisana nabo ukuthi mhlambe ingane mayisihluphile isihluphe kakhulu sikwazi ukuthi siyithathe siyise kulawo malokhuza lezo zinto zethu lezo la khona ezofika ikwazi ukuthi kuhlala khona ingane ezihluphayo khona sikwazi ukuthi sibhekane naye silungise siqondise zonke nje lezo zinto ngeke ube nankinga mhlambe masiyabona. Anginankinga thathani ingihluphile lento le. Yabona nje lento le ingihluphile lento engizalayo. Nihlala wena kuphela? Sihlala nje soba u2 nje. Ngazi kulimaza ngempela makukuthi ikhona ngizocela ukuthi ke
sithumela abafowethu bayithole ma unesho ukuthi khona legcikeni. Ikhona la egcikeni lengane. Hey bafowethu. Naye zamwe ngibuyele naye lo mbhemu. Manje ma uthi awunalo mhlambe awazi noma udla ama drugs noma kwenzakalani Angazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Imqale nini lento mhlambe sekuneminyaka noma into Imqale nje ngonyaka odlule. Njengoba ku 2026 nje manje imqale ngonyaka odlule lento. Hayi ake sizwe ukuthi uzothini. Iphindoda eminyama ngabe siyamlimaza lapha. Hey buya lana. Afika vele sekonakele nje la kwenze njani? Yeah. Hamba kanjani? Correct ngenala. Alright. Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Uba igama lakho? Igama lami Mfana Futhi. Oh, Mfana Futhi. Uyamazi umalo wangizwa? Yabo ngiyamazi. Oledi lakho. Ngiyangizama. Sho. Unjabulo lokhuluma naye mfethu. Oyima ngifuna ukusheshe ngichazele nje udila nabantu abangasili ingane engasili yabo leyo nto leyo. So manje njengoba ngila kusho ukuthi wena usili uyaflopa. Uyayazi into kanjalo? Ngiyazi. Ngisukela. Usukela uba ngoba ngokosho nanokuthi usukela uba wena uthi usukela uba ngokwa. Ngibona phela ngifike neoledi nje isambi uyena phela. Ngitshela indaba. Oh, awutshontshe. Angazi indaba ukutshontsha ngitshontsha. Awukazi umkenyi. Umkenyi. Oh, wema ngicela ukuthi ukukhulume naye la ungamsabi ngeke kwenze lutho. Njobe emude engakasomehlisa. Wena uhlezi ungikinya usuphika ngoba nakho ubona abantu bamakamera. Angiyazi leyo nto. Hayi uhlezi ungikinya wena uyangihlupha. Ngiphelile wena ngasemalini utshontsha imali yami la. Uyangihlupha wena. Yabo wena uyangihlupha. Ngifisa ngisho ukubulala. Ayike imali engitshontshayo ba. Sengize ngiyisola ukuthi angingcono kube ngakukhipha ngisho ngisakukhulelwe wena uyangihlupha. Uthi uyayizama imali baba? Nami ngiyayizama imali la. Uyayitshontsha imali. Uyizama kanjani imali unaba 19 uyizama ndlelani ngoba mhlambe kumele ngabe usasesikoleni uyizama ndlelani? Ngiyaphuma bafuna abangani bami sobheka bafu. Usafunda kodwa? Ngiyafunda ba. Manje nibheka lapho nibheka apha mhlawumbe uzama kanjani? Asizama amatoho emzini yabantu sikline abagceke bafu. Uma uyakwazi wena lokho? Angikwazi kwamagceke mina. Shuthi mayethu uyazama shuthi basobe bamba inkunzi uthi angithini. Ngizobona ngihlasela umphakathi mina la kuthiwa nginengane entshontshayo. Ayikho abantu bayafika la ekhaya bese ngiyatshontsha mina. Ngishonga ukuthi bakhona abafikile kodwa ngelinye ilanga bofika abantu la bethi ngizala isigebengu mina ngizala isela. Ayikho nto usho uma wakho uthi ayikho? Ayikho bafu. Ayikho bafu. Ayikho lento ayishoyo. Ngikhulumela into engekho bafu. Ukhuluma into engekho uma wakho? Ngikhuluma into engekho bafu. Oh yona. Bamba la. Awucima kancane camera wena. Ngizona ngibamba bafana. Ngizona ngibamba imali. Ndoda. Nikwenze njani? Ngibamba kanje. Nikwenze njani? Labantu bakho laba. Yabo labantu bakho laba. Bakwenzeni? Yabo labantu bakho laba. Bakwenzeni? Hey bafu. Hey. Ukhulele phi ndoda? Ngikhulele ekhaya bafu. Oh, umuntu waselokishini. Bafu. Oh, awuyazi lento ukuthi umfana memncane edelela umuntu omdala uyayathola induku. Hayi bafu ayikho leyo nto bafu. Angidilini. Ayikho leyo nto. Angidilini. Bafowethu. Niphinde kuyena. Lo mama naye, lo mama. Niphinde kuyena. Usho kumina ukuthi ngulo mama lo. Hayibo usho kumina ukuthi ngulo mama. Angizalanga nje lo mama. Okay. Uzala njani Okay bafethu ngizosho bafu ngizokhuluma. Ubalo uthi lo mama lo. Angizalanga nje. Ngabo lamathumba angizalanga mina. Animdedele nangazizochaza. Hayi bafethu. Sure. Oqala sibona abafweni. Angaxolisa. Alright. Kodwa na uma uyazi wenzani. Uyazi na wenzani. Wenzani? Angimazi, fanele antshele yena uyazi wenzani. Kuze ngifike isikhathi ukuthi ngihluphe kanje uyazi wenzani. Na ingane ikhuluma mhlawumbe khona okwenzile thina singakwazi noma kumele sikwazi. Angiyazi mina buzani kuyona. Le ngane le ngelinye ilanga ngavika ipanela linamafutha. Sibanga indaba yamaqanda. Ukuthi nje kwasekusela iqanda elilodwa. Nanokuthi ngenza iwashing ngayiwashela mina ngangayiwashela yona le ngane le mina ngingane yaba isifuna ukungishaya ngingane yaba itshe kuyona ingashaya mina man ngizala kufanele ngiwashele phela fanele uyiwashele wena
Fanele ngisho lo wena wangilethela emhlabeni. Hayibo. Akwashela uzube nakanani ngokwakho. Samncane bafuna ngifuna ukuthi ngiye esikoleni angithi. Hayibo umdala wena manje fanele uyiwashele. Hayibo. Hayi ngiyalima. Hayi siyaza kule inkulumo zakhe kunento la ayishilo athe uyayazi mina ngifuna ukwazi ukuthi yini leyo mhlambe ngabe kunento eserious esingayazi thina kumele ukuthi siyazi. Umsomzwile uma ukuthi utheni uthe ngiyakwazi ukuyiphendula leyo nto uwena kumele usho ngoba uwena uthi khona into ekhona yini leyo. Uyazi uma mina angimazi ubaba ngimngaka angimazi ubaba. Angimazi. Ngize ngihlupha nje angimazi. Thakamazi ubaba ma. Ngimngaka nje angimazi ubaba mina lo ngafika la mhlawumbe angimazi ubaba uyangifihlela ubaba makangitsheli ngimdala mina ngifuna ukwazi nami ukuthi ubaba ma uyezwa angithi khala ngobaba ingane ungachaza uthini. Ngiyezwa kodwa njengalokho ngibuza indaba kaBabwayo mina uBabwayo akazayondla ingaka iyondliwe yimi njengoba ingaka nje uBabwayo akayazi kusukela incane mina bengiba nezinkinga uthi ngihambe bese ngiyihlekisa ngisho emzini yabantu ngiyicelela amapharisha emzini yabantu ngilambe kuze kusala isikeleme esisodwa eswini ngalokho ngitshela ngoBabwayo yona iyangibhedela nje mayingitshela ngaleyo nto leyo yabo nje ngendlela engihlukumeza ngayo lengane ifika nogogo bayo la ayinqeni ukuthi ithatha amathawula ami baye nawe ebathroom benze lezi zinto zabo ke shuthi begeze obviously noma benza lezo inkonzo zabo ke zasemakamereni zasemahlathini mina ngizothi zasemahlathini mhlawumbe bayasula ngala ngibona pha lipheli nje ithawula liyawasha ithawula ngiyaliwasha ithawula masiqedile usuke ngibona kodwa elisetshenziswa yimi mama usebenze kwagogo bakho kanti yonke lento ma uyenza endlini enkulu because mangingena lana ngiyabona ukuthi kunendlu la ngitshela ukuthi mhlawumbe indlu yomfana because uyena yedwa umfana ulala nawe endlini enkulu ulala endlini enkulu lo la umuntu oqashile la ngoba nami ngizenze ukuthi phela ngithola amasenta abebuya wantshontshe yena lo untaba kayiphonje ngeke ngakukhethela mina ukuthi uthandane nobani noma wenze ini wena indaba ungikhethela ukuthi ngingene nobani ekhaya ngenze ini nawe ngikhethelanga ukuthi ungifihlele ufihlele ukuthi ubaba wami wakwenza nje lokho chazoqhubeka ke mina ngiletha amantombazane la ekhaya ngomfana ngimdala mina ngimngaka futhi ngeke ungikhethele mina ngeke khohlwa ngimdala mina ngingaka chazoletha hayi cha ngiyalingwa ngisazowaletha hayi uyazi mangisho ngilingiwe inkosi impela uma uyophanja emsebenzini bazongena la gogo ngilingiwe hawu wenkulunkulu wenkosi yami we hayi ngilingiwe manje nawe uzuyasho kodwa mawusahlala la phansi kophahla lwami khohlwa muntu abantu bami engisanana nabo bayangithanda ngeke ngene la kwami ngenze njani wenze njani hamba niyokwenza into zenu zasemahlathini hayi kodwa la ngiyafunga ngiyagomela impela hawu wena hawu shame dodo emnyama mhlambe khona mfethu usafuna ukusho ukhulume nawe ma ngoba usho wena ukuthi ngelanga uyabaqoba imali yenza izinto phela ukwenzani ngoba phela umfana lo indaba ngabaxoshi basangena uyabakhokhobisa kokunye angiyena lo akhulume noma yini into ayithandayo yena lo akangazi nani ukuthi ngiyini lo mina ngitshela akangazi nani ukuthi ngiyini lo wena wamkhiphela noma uMese maxoxa nefebe endlini ngaze ngokhipha uMese bafu mhlambe wawa phekwe ekhabethe noma ubona yena sebona ukuthi ngifuna ukumgwaza ngaze ngiyenze leyo nto mina ulala noMese wena ekamereni hayi bafu ukuyigada nje bafu ukuyigada mingena umuntu endlini akekho ubaba ngithi akekho ubaba fanele phela ukuyigada mingena umuntu endlini mingena isigele mhlambe lo Mese abamba ngawo inkunzi nje abantu wenkulunkulu wami iqiniso wena bamba inkunzi uyobhema insangu ayikho inkunzi engibamba ubafu uzophika uqale nini ukubhema insangu unangaka iminyaka mhlambe ngina 17 bafu so nabo 3 years ubhema nje ya bafu mncane kabi lo mnyaka bafu ma uzizwa proud angikho proud baba mekuthiwa ukhona ubaba ngabe ngiyayeka mhlambe lento le unamanga uyazo ke ma ukuthi inkinga ubaba la akuyona insangu elibheka ungeniswe yini uyena umama ngithi ngistress oyena lezi zinto zakhe mina awungitsheli kade ngangikubuza ngalayithi ugwayi ngakulayithisa ugwayi ngathi bhema awungilethela kodwa ngade ngangikubuza kodwa akaze ngisho ukuthi bhema indaba kungavingi ngogwayi ma sikhuluma indaba ukuthi uyabona ukuthi le into yakho umfihlela ubaba imfake kuma drugs amfake kuba behave ukuthi angakwazi ukuhlonipha yona ngiyayibona njengoba bese ngikhulumile ngiyayibona kodwa nje lengane ayingihloniphi nje vele le hayi sengize ngiso ukube ngayikhipha manje buwacela mhlawumbe ama advice kwanto okhonza nabe ngoba uyakubona ngathi umuntu wenkosi buwacela ama advice ukuthi nengane apha ngifihlela ubaba aba advice baphila kanjani izimezi kanje awabanye bavele bethi angishayi omunye umzalwane nje mina wathi angilokhuza ucelemba omunye umzalwane enkonzweni bese ngicabanga ngithi ucelemba ngizowuthenga nami ngilale nocelemba la endlini futhi wena 9 months uvundle isini sakho lo muntu ofuna ukumbulala futhi naye ufuna ungibulala nje ufuna ungibulala naye kodwa uma seshisa ufuna ukubulelana sibone sizathu noma usibona ngiyasibona phela isizathu
So wena mpintshi yami ngoba wena uthi nawe bonenkinga bothini kubangani bakho mabaxoxela nje mhlawumbe baxoxa ngobaba yini ade kufikele phela mina ngikhulumi ngoba ngimazi ubaba ngihlezi ngibatshela ukuthi mina bengibuza ubaba wakho bani ngithi hayi angimazi ubaba angikhulumi nje ngobaba ngikhuluma ngomama kuphela emikhulunywa kwamama ngiyakhuluma ngoba ukhona kodwa kwababa angikwazi izona zonke lezi zinto lezi mhlawumbe umuntu yazenzela into ezirong lezi ukuthi ubaba kamazi so ngathi ungena estagini wena la ko 14 15 uqala uzizwa manje somela ushaye ubani wa-advise ukuthi kwenziwa kanjani yonke into ngi-understand nakufunda esikoleni kodwa umuntu owahlala nawe phansi wakudodisa ndodana ngoba usulana u1 no2 wenziwa kanje no3 wenziwa kanje u-avoid lokho nalokho ubani wayikubonisa akekho bafu siphila naye sobabili nje la endlini akekho umunye wesithathu ayikho indoda ngoba seke mngake mina kufanele ngibe indoda la ekhaya ke bafu kodwa angazi kanjani ngoba phela ngifundiswanga mina ngithi uyamfihla ubaba yena angazi ngenze kanjani ngize ngifike lento yokuhlupha kanje bafu uyazi ngazi ukuthi ngenzani ini wena ontshontsha zonke into uthi uzama ukuba indoda uzama ukuba indoda ukuthi angitshontshele la endlini shuthi unikeza lezi zalukazi zakhe labo gogo bakalala nabo kuyacaca nje ukuthi unikeza bona mina shuthi ngithi ngiphantela yena ngiphantele nezalukazi zakhe yini ngitshontshayo la endlini hawu wena imali yami uyitshontsha uyiqedile ungipupudlile ngikutshela wena awungipupudlile mina mhlawumbe imali into okhuluma ngayo mama uthi umtshontsha imali yabo nje imali 1000 la uthothi 1000 nginami phela ngiyaphatanisa ngizothenga mhlambe igross ka 1000 afika itshontshe lo awuzuqule yonke 1000 mangithi ngiyambuza afuna ukulwa nami imali engaka kodwa bafu hawu uyayitshontsha wena nenkunzi uyayibamba nje futhi ubekushaya umani sengane uma bengakaza kushaya uyangishaya bafu bekushaya nje ukuthi uyakuzona noma uyakukhulisa njengengane yakhe awubengishaya kabi bafu bengishaya kabi ukushaya ngani mhlawumbe ibhande bafu nezinto ezikhona la endlini induku zomshanelo bafu yonke into bafu ngiyaqenywa mina ngiyashawa nje bafu hayi ngathi usunamanga ibhande bengikushaya impela nangoswazi induku zomshanelo hawu kahle wena zikhaphukela kumina bafu ngishaya vele hayi kahle msuqamba manga kodwa ibhande cha bengikushaya impela ngebhande umshaya nje ngokuthi ukhulisa ingane wena mayonile ingane imayonile phela uqala ukubuyisela sewunangaka iminyama uthi usumshaya ebuyisele kuwo uqale nje ngoba ngisho nje ukuthi ngonyaka odlule waqala ke lo wayibona amasende asehlaza kodwa mayazi ngibonani mina ngibona ukuthi mhlambe la inkinga nanokuthi ingane yasidinga isinto bangazi uyicabangela ukuthi isinto yasidinga ukhona omunye umzalwane wakwasho njalo enkonzweni kwaukuthi ke uyazi phela emasontweni niyajajana kwaukuthi umzalwane ubuya beungqonjwane uyabona kodwa wake washo yena wathi mhlambe lengane idinga usiko kanjalo izinto ezikanjalo yabo ikhula nje akazenzela imbeleko akazenzela lutho hayi kaziziyenzile lutho kunzima South Africa ezinye izinto sizenza sithi sinolwazi andasinalwazi mhlawumbe ingane idinga nje amasiko into encane engalungiseka kumele uyise kubo baba ingane izoba right hayi ngiyakuzwa lokho kushoyo ngizokwenza njalo so Brian mfethu ngizokuyeka uqhubeke ukhulume nje ivala ne nilungise lento mfethu kodwa ngifuna into yakho mfethu ibe stress ne respect iOLED you understand iba ingane mfethu ledladle noma kuthiwa uhambile waya la uyakhona uma ubuye ube umntana mfethu urespect iOLED noma kuthitha miyalazi mara la kuthwala lakukhulisa umngaka nje iOLED yabo benama options ngakukhipha ningakuhlukumeza sakhula likubulala yenze yonke into understand kodwa khetha ukugcina umngaka nje inxa yeOLED yabo so respect lo muntu lo mone inkinga uzizwe sinama anger issues ambosha udomo Cha ngiyazi ngiunderstand ukuthi udiniwe la awuphathekile kahle kodwa ke unalo ilungelo njengoba usushilo nawe ukuthi lo muntu seku19 and ingane yomuntu wesilisa le ngane yomuntu wesilisa iyamdinga ubaba noma ngathiwa kwenzakaleni noma ngathiwa ke awufuni ukuthi imazi just ukuthi nje uyixoxele ukuthi ukhona uhlalaphi noma usungangayisa lapho iyazi nje ukuthi okay egcineni unawo ubaba mawucabanga ukuthi mhlawumbe into ongamsiza ngayo leyo ngakusho kodwa ihambela yona iye lapho noma ibhalele kakhumbule ekhaya ke mayimfuna ubaba mina nje angihlangani nalokho mhlawumbe ungayibikela izizathu esidala lokho usazise kwathini izizathu esidala ukuthi nje ungamdingi inhlobo ubaba wakhe wayengihlukumeza mina ubaba walengane uma uthi wekuhlukumeza mhlawumbe ekuhlukumeza ndlelani ekushaya wenzani wayelala ngisho nami ngingafuni fanele ngithini ke umuntu enjalo wayengihlukumeza mina ubaba walengane njengoba naye singihlukumeza nje kwayona washonaphi mina ngimazi angaze ngimbone angikwazi ukumkhomba ngimazi seyithombini washonaphi pho angithi angazi nokuthi ngayithini ke manje mfethu awuze mfethu la uze ma-OLED
ngoba usumfana uyakuhlupha lona awuboni ukuthi umfana udinga ifada fika umncisha ithuba lokusabona baba wakhe nje nawe walokhu ungibuza lonto ke manje walokhu ungibuza lokho nje nawe yini akakuboni umzali onjalo uncisha ingane ithuba siwazi umzali wayo ngikhona nje mina ngiyaphila ngikhona ngidinga ubaba angimdingi ubaba mina ubaba wayo ukhona ucathi bengantshontsha kanje ihluphe ngandle ehlupha ngayo ibingahlupha lona awubengahlupha angisho uyazwa ke bafu angisho uyazi mase kuthiwa ngiyamshaya ushaya mase kunjani umuntu mase eyisa bafu uyamshaya ukwamshaya yini nangu usayiphathukele yena ukuthi man ukwamshaya ngimshaya bafu ba uyipanele engazivika ukhuluma umzali wakho lo wena udinga ifada fika wena empilweni udinga ifada fika empilweni akaye phezulu lo udinga ifada fika mbambeni nimshaye udinga ifada fika wena ma indaba yakho niqisa umtshela umfana ubaba wakho uzobani sengingamtshela phela ngoba senifuna ngisho ngingamtshela kodwa nje uma eseyakhona angangifaki mina ngoba yini engaka umfihle idasi umfihlela ubaba wale ngane wayengihlukumeza wayilala nami ngingafuni manje ingane ingenaphi ngoba wayinacala ingane iphuthe lenzekayo kuqala ingane ifuna ukwazi baba wayo ibe ne relationship yabo nobaba wayo ngingayitshela ke isibongo sika baba wayo kodwa nje ingangifaki mayisiyakhona mayisifika ihlangabezana nezinkinga lapha kubo kwayo kababa wayo ingangifaki mina ngiyephi kababa fanele ube njeni ingoba uzalwa kaMhlongo abantu bakaMhlongo vele bayagula emakhaya njengoba nawe ugula nje njengoba ugula nje mina nje umuntu wakaMhlongo ngiyamzodwa kodwa indlela yokuthi umtshene isibongo sakhe leyo ma yazi uyibiza ngoba sibiza isibongo samanje manje ngibiza isibongo sakho ma bafu lo muntu uyangihlukumeza bafu angithanda lento ayenza kumina fanele ngitshele ukuthi ngizalwa lapha mina ukuthi kaMhlongo kephi kaMhlongo ubeka ngako uMhlongo la ngaphandle ngaze lapha mina ukuthi umukho uMhlongo ngifuna ngiye kuwona afanele ngihambe naye ongitshengisa la kababa afika ngishiye khona sinayo ingane la ekhaya hayi indaba ukuthi ngwakaMhlongo angikwazi kaMhlongo baningi uMhlongo la ngaphandle bafu kodwa ma uyabona ukuthi nawe lento yenza ayikho right cabanga lo mntana lo uma kuvala ikole ingane ziyovashela abazali bakhe amaholi zavashe wena uvakashela bani usobe uhleli nami nje la ngikhona nje mina manje makuyi happy father's day ingane zakhuluma ngoba bazo ucabanga ukuthi uzizwa kanjani ngalokho bakhona abafowethu angaya uzizwa kanjani mfana wami hayi kuhlungu bafu kuhlungu kade ngangisho lento usakangitshengisa ubaba kodwa nje mengikhuluma ngobaba uyadinwa uvela abe nomoya phakamise umoya angakhulumi kahle nangami manje before wena ube na 15 noma qala ubona ukuthi okay samdinga ubaba beninjani ubudlelwano bakho noma ubunjani bezizwana bafu ngiqala manje ukwenza lezi zinto lezi ngoba ngimbuza na vela ngiphendula into engayazi selokho angikhulu akakhulumi ngalowo muntu akamazi nokumazi naye ngoba ezongitshela manje so akaMhlongo kodwa ma yabo ukuthi imbakala ngane ukuthi kuhluphe wena hayi ngiyabona khona kodwa nje ayi manje yini ehlekisa nanokizwa angihleki ngiyahleka yini ehlekisa ma uhlukumeza ingane hayibo nayi iyangihlukumeza uyayithanda lento ayenzayo uyazi na wenzani yazi mala lana sifike lana sina sithi sizolungisa indaba yengane ehluphayo kodwa sesithole enye into lana manje kwawena uvela njengomuntu ongekho right njengomuntu omdala into esicela kwena ukuthi manje ukhombisa ukukhula njengamanje ukhombisa ukuthi umdala uhlanganisa ingane nobaba wayo ma anginankinga ngishilo nje ngathi ngizosho ukuthi yapi isibongo nje base ngishilo ukuthi eyakaMhlongo angaze ngiye kubo kwayo ubaba wayo sahlangana la eThekwini kaMhlongo enande Pantown ubaba wayo wayethi ungase kaMhlongo eshowe kwesikakhoza ufike kahle njengoba ufihlile nje ma awumazi ukuthi ukephi awazi ukuthi wakephi nahlangana la nenze nani kwenza kwaphuma ingane nagcinana kanjalo sagcinana kanjalo kodwa ukhona usiso umndeni wakhona eshowe kwesikakhoza nangithi yabona ke ma ukuthi manje siyaqala indaba yahlangana ukuthi singakwazi ukumthola uyasho ukuthi ukhona usiso khona mhlawumbe loyo sisi utholakala lapho ukhona la eThekwini noma ule showe naye ukhona la eThekwini kodwa ke manje akumazi phela noma ngoba phela yazi osisi ababuye behambela indlela zabo oh manje njengoba uthi lo muntu waseshowe singakwazi ukuthi sigcine simtholile ubani igama lakhe ke yena igama lika baba cha igama lasisi phela lo othe singakwazi ukuthi sigcine sithola ubaba igama lika sisi unqobile Mhlongo oh elababa yena uyalazi mhlawumbe umfana uzodinga kwakulazi ubaba uXolani Mhlongo kwakuXolani Mhlongo ngingamazi nokulizwa igama mina ngiyaqala ukulizwa igama lababa uzizwa kanjani ukuzizwa nje ukuthi uma uyakhuluma mhla uthi wakaMhlongo after all this years wena ukhuluma sasibongo sakho ukuhlungu ba futhi afanele ngisize ngimthole baba ngiyamdinga ingakho impilo yami imesapho kanje ingakho ngihlupha kanje ngihlupha yena lokhu ngitshontshe imali zakhe engazazi udlala ngami kodwa ngikhuluma ngemali ngitshontshe imali ekhaya mina
Uyayintshontsha imali wena. Ngathi wena ufika ngisho nanogogo la. Hey, wo. Yabo, manje socima amakhamera siqhubeke nawe phela umothi wena utshe umuntu omdala sakubhedela. Ngishayade lo ngishayelani Hayi besixoxa zange sikushabe sixoxa. Qiniso. Akangihloniphi. Ufika nogogo kokuqala la alale nezalukazi la. Azabuze ngisho ipenti la. Umdala? Ngilithenge ngamalini ipenti la. Mdala kunyoko wena. Mdala kunyoko. Kuze ngithiwa nogogo ngimdala bangithanda ogogo bangiphi imali wena ungiphi imali Yindaba ngaphuma umuzi wakho. Uyayintshontsha nje imali nje wena. ayikho lo nto baba Yabo le discipline zophuma nazo uyilungisa uhamba naso ulungile uqondile u-right. sengimyekile nani ngiyanibona nje Akuse sondela. Asihlaza vele asihlaza amasende ingakho eyisa kanje. Uthini? Yesikwenzakalani? manini bafethu manini bafethu Mshayeli. lo muntu lo ngifihlela ubaba Ufihlela ubaba manje uyikhulumayo. kodwa nishaya mina nishaye yena Ushamka umdala wakho la muntu osezona hayi baba wabona umuntu osezona shawo. hayi baba yabo baba Hey. Yabona into esizama ukuyilungisa la. Uzubona nje silokho esibhizi nawe kanje ngoba manje noma silibona iphutha kuma wena ukhombisa ukudelela yezwa. Nathi sinabazali and abazali hayi ukuthi bonke abazali ba right nabethu bayabheda ukuthi uzukwazi ukutshena uma okuzalayo phambi kwabantu abadala kunawe uzomtshena ukuthi uyabheda. Uthini ngathi amadoda? angingaseni bafethu kodwa naye fanele enze izinto kahle angitshengisa ngiyise la kufanele ngizalwa khona Nakho nje uyakwazi ukukhuluma kahle manje nakho uyakwazi ukukhuluma kahle yini lesuku isikwenza yena ukuthi masafaka indaba engahlangene nogogo la engithandana nabo uhlangana lapho nogogo engithandana nabo buka ngipha imali ngoba gogo bangipha le mali engiyifunayo ngoba ngitshethe ngithenga ukudla ngithenga ngale mali engiphiwa gogo yona ngize ngicama manje ngiklina amagceke ngijona nogogo ngoba banginika imali yena akangiphi imali ngize ngitshontshe yakhe nami ngifuna ukuthenga lo gogo into e-right akukho ke right ukuthi utshontshe kodwa mawe uyamuzwa. Unamanga kodwa mayithi uthenga ukudla la endlini akathengi ukudla. Lo ufika athi ufuna ngimlayithisa igqosha. Angazi ke nanokuthi ukhuluma ngani ke mina igqosha. la mina uma udlala ngani angiyazi Uzidla nogogo bakho phela uzidli angiyazi nami. indaba yegqosha mina angiyazi indaba yegqosha Kodwa uzidla nogogo bakho izinto. Uma uthi awezi mhlawumbe uma ngabe uyithathaphi leyo language igqosha ngoba phela igqosha angimazi bakhona abafana la ngaphandle bahlala namagqosha mhlawumbe uyabazi kubona ngaphandle angiyazi indaba yegqosha mina Since wabakhona wena ukayibona iboyfriend yama ubaba omncane ukhona introducer kubo. ngaze ngimbone Manje lo mfana ngoba akekho ubaba umuntu wesilisa abukela kuye la egcekeni. Uthini kuwe ubona ukuthi khona into eshoda that's why kunje. Nami ngize ngicabange lokho. Sengicanga ukuthi ngivele ngimthathe ayohlala emakhaya nomalume bomshaye. Emakhaya ngeke ayenze lento ayenzayo. baba ngiseka baba Ngothando lokuthi ungane yakho ufuna ishawo. Ishawo iyangihlupha lento le. Uyabona ma angisathathi iside lana. Wrong ma nayo wrong ukuthi umhlephi ma wakho. Naye ma wrong ukuthi uncisha ingane ithi usiyaza nobabana. Nanokuthi ungayifundi iyayidinga ifata figure umuntu wesilisa uzodiscipline. You understand? Uzodiscipline akhulume nayo kahle ayikhulise edodisa ibindoda. Kuba iyenzi yonke lento le. Ngoba umcisha ithuba lokusiyabona nobaba wakhe at least umdlalisa nomalume noma umtholo uba omncane umuntu ozomkhulisa bendoda. Sizohamba nalo simlungise ngoba yambona siyabhema nokubhema yabhema. Angimazi ke noma uyabhema mhlawumbe uyabhema ingakho nje sengiphendula kanje. Yini lebhemayo bafu? angibhemi bafu Ungenza usinayo uyangikhanda. bhemi bafu Ngiyakubona ngamazi umuntu obhemayo ngeke udlale ngami. angibhemi Okay noma ungabhemi sihamba nawe. abantu ababhemayo ngihlala nabo kodwa angibhemi ngihlala nabantu ababhemayo kodwa angibhemi mina Ku disciplinary camp uzoya ngenkani sizoyifonela manje ikulande uzoya ngenkani bokudiscipline ube indoda ube so right uqhubeka uhlala noma kodwa manje mesifocus kuyo ma ingane soyilungisa ne into mesifocus kuyo Bona sibathandayo ngingisa ngenkani angengiye lapho bafu isazoshintsha lo language yokhuluma bafu ngeke ngiye yena ecamp yena yo discipline yena Hayibo kanti uba nobhemayo. indaba discipline Uba nobhemayo kanti. Indaba engayisela. Wena ofanele uhambe ngoba uhlala nabantu ababhemayo. Ngeke uhlale nabantu ababhemayo ungabhemi. Uhlala nabantu ababhemayo nje uyabhema. angiyi kodwa lapho mina ke Udazinkana Uzobuyela wena mina uzobona. Ingakho Uzobuyela wena ke amasenda mina sekuhlaza kodwa ngithi uzobona bazobe sebengasekho labantu laba siyasala sobabili la manje uyamsabisa manje wenza njani sabe ngiyamtshela nje bafu uyangisongela. ngiyamtshela bafu nizohamba nje nishiye naye sobabili hayi yabona ngomqondisa mina uNkulunkulu Uma ungafuni ukuthi mazi baba wakho bosala ungqondisi ngeke ngize ngikutshele ukuthi baba wakho uyomani ungibulale yabo into esoyenza manje uyomani ungibulale nje mfana wami ungibulale. lalela uhlulela ukukhuluma nawe usingekho sizokhuluma nawe la sokhuluma nawe yabo solungisa lenkingi owa manje
umfana kumele ahambe amazi ubaba wakhe uzohamba ecampini nenkani lo uzohamba uyodiscipline akhula bendoda konke mesenze sifonela my sister uhambe samcinga khona namhlanje so number yakhe nobaba wakhe nababukeli laba sicingisa uthe wamhlonga ngithi ngisho sizomcinga simthole umfana uzoya ecampini namhlanje ubaba wakhe uzomazi uzosebuye sokunobaba la ekhaya noma kuthiwa akahlali ke la ekhaya kodwa uzokubuya semazi ubaba wakhe uzobuya sekwazi ukukhuluma nawe kahle ngendlela eright you understand ngoba manje sifocus endabeni kaBaba idiscipline mele ayithole lo ngoba vele ngisazohamba naye ikhamera sazoyicima nje ngikhulume naye kahle ngibe indoda ngoba lokho akhuluma nje ngikuzwa kahle Angiyindawo bafa. akwazi ukusabisa umuntu wesifazane ngikhona mina ngosiki Ngcono sikhulume kahle hayi ukuthi ngiye camping ngiyohlala kwenye indawo. Ngiyohlalela lapha. Ngcono ngila ekhaya mina. Angiki kwenye indawo. ayikho into esazokhulunywa uthi uma nazi izitsha lapha zigcwele usewasha izitsha kusole eksena wazi uyawasha uyadla uyadla uthi izitsha Izitsha khona mfana washe izitsha. Uyena intombazane la ekhaya akawashe izitsha. Uyintombi la ekhaya akawashe. Intombi yakho phela bamba la mhlambe naye Ndoda. Ngishone ngapha. Ma yangikhwehlelisa le ndaba yalo mfana le. Because manje yabona lento ukuthi indlela akudelela ngayo asifuni ukuthi ekugcineni ube ngathi sithatha iside lakhe manje siyabona ubrongi bakhe siyabona ubrongi bakho ma njengoba sesishilo ukuthi siyabona ukuthi kumele simthathe sambe naye and siyathembisa ukuthi isonto lokuqala nje uzobe seqinile seyiright njengamanje into esidinga kuwena ma ukuthi sithole indlela yokuthi sikwazi ukuthola ubaba khona namhlanje ukuthi nje kuyisithi sihamba naye umfana vele okuningi sesiqalile siyakulungisa mayelana nokuthola ubaba singakwazi ukwenza lokho ma angazi ngoba ngichazile ukuthi ngeke ngazi mhlawumbe lo nqobile emhlongo ngizoyitshela ukhona kanti mhlawumbe uyihambele nayo indawo zakhe uma kodwa naye uyakwazi ukubona iphutha lakhe kuyona yonke lento eyenzakalayo la cha phela sengingakusho ngifuna ukusho phambi kwayo le mbongolo lengizala yeyisa kabi lona iphutha lami ngiyalibona kodwa nje ubaba wayengihlukumeza mina ubaba walengane hayi wayengihlukumeza bandla angifuni ukungasho manje mangakanani amathuba ukuthi mhlambe masimthola ubaba wayo uyoyivuma ingane uyazi yena kwala ekhona ukuthi unengane wayethi angisikhiphi isisu iyona into ubona ngibe ngingafuni ukuyitshela lengane yabo uthi kunzima kanjani wayethi angisikhiphi isisu ukusho ukuthi kahle kahle kungenzeka ukube yena la ekhona wazi ukuthi wasikhipha wavuma kodwa ma ukusikhipha yebo angivumanga phela mina ngiyasaba lento yokukhipha isisu mina ngizokhipha ngilana amabhadi yebo emva kodwa manje njoba isingihlupha kanje sengiyayisolutha ngcono ube ngasikhipha ngempela hayi yangihlupha lengane engizalayo mina hayi yangihlupha shem hayi ake sizama ukumbuyisa bafethu ucela nibuye naye because manje yabona kwakulokho eshawa kanje Poison siyaxoxela neolidi iolidi mfethu sonke ke sinabantu abadala abahlezi bezosiphula inhliziyo kwesinye isikhathi basicasule and bahlezi bezohambisa phambili lento yokuthi hey mina ngimdala ngengixolise enganeni yabo kodwa umuntu abelibona iphutha neolidi liyalibona iphutha yabo so manje kuliboneni kwalo iphutha futhi liyafuna ukuthi lilungise lisethe izinto kahle into esidinga kuwena ukuthi manje sibambisane siyeke kulokho esenza wonke lo dodo wenzeka la yabo leyo nto asizama ukuthi sibambisane sifuna ukukusiza siyabona ukuthi unenkinga and inkinga yakho ngeke igcine ngokulunga ngokuthi kubuye ubaba kuphela because manje asazi nanokuthi ubaba ubuya nje uzokwamukela zonke lezo zinto uzokusupporta mhlambe nje uma angakudedela lapha ayawuthola ukuthi nalapha ukazi ukuyophatheka kahle mhlambe ubaba wazi ukuthi akanayo ngisho ukuba nayo ingane yabo leyo nto kodwa into esidingayo ukuthi silungise nawe ungathathe ngathi sizokuhlukumeza la bezama ukuthi sizosiza uma bezama futhi ukuthi sizosiza wena sicela ukuthi sibambisane ke mfethu mhlambe kukhona ofuna ukusho Bafo ngiyanizwa bafo angixolise kakhulu kuwena mayi ngiyixolisa ngokwenza izinto ezimbi kuwena sengizoyiphasa kahle ngiyekuthembisa kodwa fanele simbheke ubaba simthole ngiyexolisa kakhulu ukusho zonke lezi zinto bengizisho kuwena ngixolele baba isho ukuthi uyaxolisa ma ukutshotshela imali ngiyaxolisa ukukuhlupha kulethe ifebe la endlini xolisa nje umuntu eqondile ungathi konke isho lokho ohlezi ukwenza uxolise konke one by one isuke enhlizweni ungena nogogo la endlini ngenza yonke lento lamantombazane nokubhema la ecikeni yonke into engenza ngiyexolisa kakhulu ngiyexolisa cela ungixolele ma ayingani yaxolisa cha ukuxolelayo ngiyalimukela ngiyayizwa futhi ngiyayixolela
nami ngingaxolisa kuyona ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngingayitsheli ubaba wayo sonke lesi sikhathi. Ayi kodwa phela hayi benginenhliziyo ebuhlungu kodwa ke hayi ngibiye ngiyidefend beyinhliziyo yabe ibibhlungu kabi. Wayengihlukumeza mina ubaba walengane elala nami ngenkani ngingafuni. Kuyazwakala ke ma ukuyidefender yize kona kungekho right ngiyakuzwa kodwa akukho right ma cause izinto ayezenza wayezenza kuwena wayengazenzi enganeni. So noma ngathiwa wayewenzani kuwena ingane mayidinga ukumazi yadinga ukuthi imazi ngaphandle kokuthi wena unaka ukuthi wangenzani lo muntu lo egcineni yamdinga ubaba ingane and worse umuntu wesilisa lo muntu wesilisa noma ungahlala naye isikhathi esingakanani egcineni uzodinga ubaba. Cause khona la uzohluleka khona yabo kwamanje indaba yokuthi uletha amantombazane into ongeke ukwazi ukuyikhuluma wena maleyo uzolwa nje wena lokuthi ifebe zakho ukuthi ubaba uzokwazi ukuthi amdonsa ambeke phansi akwazi ukuthi akhulume naye njengwendoda noma sembona ukuthi okay mfana wami usuyakhula kwenziwa kanjena ke manje umuzi wami lo noma yini ngoba ke angeke ngisho ukuthi owakhe phela lo muzi sikuwona ke manje kodwa sengisho ukuthi nje indlela angakwazi ukuthi akhulume naye right idinga ubaba kakhulu siyakuzwa nokwakho kodwa futhi siya understand ma Ngiyaxolisa kakhulu. Ma ngiyamuzwa uyaxolisa ngokuxolisa kwakho uyakuthemba uyamkholwa. Akumxolela ngiyamxolela ngoba phela ukho umgqomo wokulahla umuntu ngizomlahla phi. Uyamuzwa nawe ma ukuthi uyakuxolela naye futhi uphinde waxolisa walibona iphutha lakhe uyaxola. Ngiyamuzwa bafu. Nami ngiyamxolela mezongisiza kodwa ngithola ubaba ke. Sizoqhubeka kahle sibe right. Hayi ukuthi emva kwalokho mase yathula engasangisiza phinde athule futhi mingithi ngisasabe phela mase ethi hayi. Khuleka nathi sobe sikhona nje uzozatholakala ubaba. Ngicela ukuthi umhage mfethu. Hayi izinto ezikanje ijwayele ukwenzeka and ngiyazi ukuthi njengoba sila kona ukuqala akukona ukugcina futhi khona la sisazobizwa khona uma unenkinga yengane engekho right ekuhluphayo ubuke nje uqale uthathe nje isikhathi uzibuza ukuthi mhlawumbe wena njengomzali kukhona la ube nephutha khona kukhona la uwrong khona ungasheshi uphuthume ujona ukuthi ingane mhlawumbe idla ama drugs idlane noma ngathi usiyawadla ama drugs most of the times ingane zidla ama drugs nje ingane lezi vele uthola ukuthi zineyinkinga nabazali so siyacela ukuthi nizame ukulungisa lokho otherwise siyanithanda siyayibonga isupport yenu ibe nosuku oluhle.